ungaqali Angulova mina awe ma kuze kubuye uJesu shem namhlanje uthe nje lutho ngiyoze ngikhiphe uma sengigeza sengivukile completely. Can you imagine ma uthi kanjani nje stick efonini ma singene unjani unjani yebo ntombi mina lo we madoda uyaphila ntombi angulova mina ngulova mina ngulova mina njani nosithando ngikahle ntombi ngidlala ukukhathala nje kwaphela ngibuye ekhempini ngikhathele ngiyimvithi akunyakazeki ngibuye ekhempini kazwelonke. How's the camp? Bekumnandi kakhulu ngikhathele kuzizwa ngenhle njani ngiyaphila unjani angacali kulova wena awe ma baba ngunile baba ngunile woze uzohlala lana mfethu kumnandi siyabuya uzophila impilo emnandi umuntu njengangiphila ekhanda at this moment ngingamkhothamela kuze kubuye uJesu
is missing. Njengoba ngitsho nje ngithi mina woza ngapha. Uyabona-ke kungcono ngoba i-camp iba zonke iy'nsuku. Iyo zonke iy'nyanga. Uyabo. Zonke iy'nyanga kuhlezi kune-camp. Ne? So uzame nje ukuthi ulungise amasenti uze ngapha. Ngisho noma eyodwa nje i-camp. Yabo. I-camp-ke ngizothini angazi iyona ndawo la engithola khona ukuphumula because impilo hobuyema, impilo inzima. Ngiyifake mina la, uyabo indlela ebiqine ngayo. Ema ngiyikhipha manje, mayiphuma manje ngilale nayo. Angazi ukuthi bekuyixesha senjani leli engaphumi. Ngilale nalo. Awungitshele-ke kuloku kuphenduka kade ngikuphenduka. Kade ngilikhipha manje nje ngilifaka la ngoba ngithi ngeke ngize ngililahle. Yo, engathi kunzima kwakho. Engathi kunzima kwakho because uhlala kude. That's the problem. And kumele ugibele iflight ibiza kabi. Phela kodwa ungacela abazali ukuthi bekuyise KZN nje mayivalwe ikole. Abazali ayikho into ebajabulisa njengalento ukuthi ingane yabo iyahamba ama-camps and stuff. Bayajabula yize bengeke beze betshengise phela because i-camp ukuyihamba isinqumo sakho ukuhamba lentuzana zey'ntombi kusuke kuyisinqumo sakho ukuyigcina. But hey, ngiyakutshela ngoba mama like she doesn't show ukuthi yazini I'm like I'm happy nani. Umbona nje ngey'nto ey'ncane ukuthi ngimcela indaba ye-camp avume because abazali basuke befisa ukuthi iy'ngane ngizothini ziyigcine. It's just that ngeke beze bekushave into your head ukuthi zigcine uyabo, but they're gonna tell you ukuthi impilo ihamba kanjani. Ku-right ukuthi uzigcine nanokuthi but they won't force you ukuthi uye. Abanye abazali they don't yabo. Angazi mina ngazi ngabani. They didn't force me. Mina I started ukuhamba ama-camp sengise university. Gogo wami was like literally she was like umuntu uzigcina yena yabo, umuntu akazigade yena ungalibele hamba i-camp. I think lento yokuya emhlangeni uyabo ingane mayingasayi omakhelwane beqale bebe nesibhebhe bekhulume yabo bethi sasho uyabo sekunjani makunje yabo. So I think she was avoiding iy'nkulumo ezikanjalo nanokuthi phela zazingeke zehlele mina kuphela lezo iy'nkulumo zazobe zehlela like igceke lonke lazobe selihlazekile uyabo. So nje ya kusuke kuyisinqumo sakho. Most yabazali manje ngempela ngizothini abasayiforce iy'ngane ukuthi uyiyela wena yabo, kodwa nabo basuke bethanda ukuthi uhambe yabo. Uzobona ngoba bekunikeza imali bevuma mawubaca. Akekho umzali onganqaba umcela ukuthi ngicela ukuya ecampini ma ngeke akekho. Akekho. Angifuni uqamba amanga. Hayibo wena Asanda uyabezela bezothi nje sasho sathi kuyophela sofana sekunjani makunje. Abantu bayakhuluma mfethu, abantu bayakhuluma. Hawe ma yawe nje mina I'm sure balindile nje ukuthi ingane kaSiphanibani, ingane yasemagcinekeni asazi kuphelelaphi yabo. Sosho kanjalo umuntu asazi ukuthi sobona ngayo ukuthi phela iyoyigcina kuze ifilephi, kodwa akuzophetha kahle. Abantu bayakhuluma mfethu and mostly suke kwabantu abadala. Suke kwabantu abadala.
Hayibo, yewena bethi mina yo. Yabo nje lezo yinkulumo ngathi nje yazi ukuthini. Futhi yazi nje angazi, anginenkinga, angazi noma ngizothi anginendaba ukuthi ngisho bengakhuluma bethi sobona ukuthi kophelela lapho qala kodwa ngeke kugcine kulona. Angeke kugcine kulona. Phela uNkulunkulu akusiye wasemakubo. So nje abazali bethu angazi mina. Ba-right bona, abanqabi. Owami kodwa nje ngeke uze umbone ethi ngiyaqhatsha ngento, uyathanda kodwa uthi ngihambe, kodwa ngeke uze umbone show off, yabo. Abazali abafani-ke, abafani. Sweetheart. Azobhala ngesiZulu. Hayi bo, Mantuli. Kunjani kodwa? Sawubona Mthetho wema, ngiyabonga iRose, Nkosi yami. Excuse me, kukhuliswaphi angazi? Wenzaphi? Nami mina ngingazi. Yazi angazi ngempela le nto mina ukuthi yenza kanjani. Ngiyahluleka. Wenze njani? Mina sengithi mangingena nje kuvele kanje. Amo. Sengizoveza iwindi lami. Elingcolile. Hayibo akuveli ngikutshele wena. Eish. Nice. Ngihlisa ngiyabonga. Kodwa manje angikwazi phela ukugcwalisa i-screen. Kenziwaphi? Wema ungazi yazi izinto. Angibuke nje manje ngihlule into engakhuluma. Sekukhona abaripothe i-live yami-ke. Angazi noma usuke uripothile noma kusuke kwenzakaleni. But yeah, khona abaripothe i-live yami. Angazi ukuthi ngiyibone ngani Nkosi yami ngibuyele ekhempini. Ngikade ngiyoyijuxuzela nezinye iy'ntombi. Nginenzeni-ke njengoba seningiripothele live? Hayi bandla. Noma did I do something wrong? Noma yimini inkinga? Angisazi-ke. Yazi angisazi ngempela. Angikwazi ukwenza wemadoda. Ngiphume ngiphinde ngingene. Mhlambe ngizokwazi ukwenza. Ibhethri-ke la ayifuni ukuwina.
Beka phansi.